Sinibingelele-ke sinamukele kwi-Creative One Stories sengiphinde ngabuya ngihamba la nentokazi ngikwazi nokuyibona ukuthi yinhle yini but inhle kakhulu-ke senizothemba mina-ke siswami ngikubingelele ngikwamukele kwi-Creative One. Yebo, sawubona bhuti. Uyaphila what? Yebo, ngiyaphila. Lokho ngatheni? Yes. Okay. Usisi-ke usibhalelile lana. Before nginazise ukuthi usibhalele ngani. Ngithi uma ngabe awunayo i-account yaka EasyBet, create i-account yaka EasyBet. I-link ikhona ku-description, i-link yokuqala nje. Noma uvele uye ku-Google uthi www.easybet.co.za ucreate i-account yakho no-EasyBet usebenzise i-promo code uLOVE50 bese-ke uyitholela i-free voucher yakho mengabe udeposita-ke imali yokuqala mhlambe for example 100 rand noma 10 rand uthola u15%. Or ungabe udeposita u100 rand noma 10 rand noma imali ozodeposita yokuqala ezodepositwa wena uthola u150 webonus. Uma ngabe udliwe uzothola u15% njalo ngoMonday. Ilula kakhulu wento le. Usisi-ke uyasibhalela nge-email ikhona la ku-description, ikhona futhi nala evidweni. Usisi uthi ngadlisa indoda yami manje angisayithandi. Ngaba nokungabaza, ngaba nokudideka kodwa ngase ngathi usisi angimthinte azongichazela kahle yena lolu daba lolu ukuthi kwenzeka kanjani. Siswami awusithathe nje usibeke uyidlisa kanjani indoda yakho? Kusho ukuthi indoda bengihlupha besinenkinga eziningi esengibuye engalali ekhaya abuye anganqeni ukuhamba lakhe a-week konke abuye endlini esedabukise sengenamali. So kwaya ngambamba namakhondomi emaphaketheni mangiwasha. Kwaya ngabona ukuthi ayisangangami manje lento ne-depression isiyangiphatha yonke leyo nto leyo. So ngase ngabonisana no-one of my friends. So umngani wami-ke ave angitshela ukuthi hayi woza khona umuntu esizoya kuyena. Lowo muntu lo sizoya kuyena uzosithola usizakala. Phatha mngani iskipa sakhe noma ilokhuzana i-under yakhe. So ukuze kuzosebenzisa insila yakhe. Then kuzinyanga izokwazi ukuthi imcuphe ngaphambili imdlise futhi. Okay mancane ngifuna ukuphazamisa la. Ngifuna uku-understand. Mingabe phatha into yakhe yangasese underwear. Uphatha eclean noma engcolile? Engcolile bhuti. Okay, qhubeka siswami. So after that-ke lento le iqala ingasebenzi kube abe nokungishaya, angishaye, angithuke, sometimes angithuke ehleni nalo i-girlfriend leni. Kwaya ngibuyele kuyona lenyanga le ngiyitshele futhi lenyanga izinto azenzayo endlini. Kuthe kusuka futhi emva kalokho-ke indoda-ke manje lento isiyaqala isiyasebenza ngoba wayesenginikeze nale ucaba la isingezansi ukuthi masilala alokhuzana aziwe mina ngedwa yonke into engisho ikhathi selihlala kumina-ke yonke into nje sengu-Love David nje Love David sesiyahamba-ke manje sengilandela ngisho ngemsebenzini. Sometimes emsebenzini ngimfica nangumile ngisho noma ngavela isifo ekhaya uzohlala ngaphandle nemoto angilinde yonke angisafuni manje nami angisazi lento le angisathanda angisamfuna akasasebenzi asanamali asangisizi ngalutho. Okay, ukuze silungise lento le ngoba ngifuna ukuthi umuntu ozoyizwa ayizwe ayibe ne-understanding. Because labantu babe bengisethisa vele bathi mina I'm a bad presenter, mina ngiyakuvimba uma usakhuluma kanti mina ngisuke ngifuna indaba uyiqondise ibe ngqo. Okay, so uye enyangeni uyocela ukuthi inyanga ikusize uphatheke leyo under leyo ufuna ukuthi indoda yakho ithande wena wedwa. Yebo. Yakunikeza umuthi indoda ithe menginikeza lokho ikwenze khona yenza isebenzisa i-under indoda yakhe yaba nolaka into kade ungayazi. Waphindela enyangeni inyanga yakugcaba la igcaba khona wagcina ke manje esethanda wena wedwa ingasavuki komunye umuntu. Yebo. Okay, sambisana ngepage elilodwa. So wena buyithanda le ndoda ngaphambilini? Bengimthanda because besinakho mina naye sikubuilde ndawonye kwaya so wathola abantu abangekho right for yena bebemsebenzisela izinto.
So kwaya nami-ke mina ngisukumise ku-late ngoba sengibona ukuthi awunawo umendo wami uphele. Okay. So kanti the time sengimsebenzela mina kanti sengizoba nebhadi ukuthi aphelelwe nawo umsebenzi siney'ngane naye. Okay. Umsebenzi uqedwa yini? Awuqeda ukuthi usenaka wena aphinde angasafuni ngisho emsebenzini noma uphela nje ezinye izinto. No, i-contract yalokhuzana bayi-terminate emsebenzini. Okay. But ngokwenyanga lo owufunile yakunikeza kwakusebenzela. Yes. Emva kwesikhathi kwangithatha isikhathi like ama-3 months. Okay. Wasebenza waba happy. Yes. Wajabula ukuthi inyanga ukwenzele izinto uyifuna. Yebo bhuti. Okay. Ikhadi lihlala kuwena usehleze kulandela sonke isikhathi. Yes, nako ma-medical aid ngifakile. Ey'tolo ngiyakwazi ngiyothatha ngekhadi lakhe yena engekho nje bengiphila nje life bengiphilisa ulife. Okay. Nawe uyasebenza. Mina bengisebangiyekisa at the time lento isiqala ukusebenza because bengisebenza vele into ebhidayo. Wasethi yeka ngibo nje ngizongenzela yonke into. That's why nekhadi lihlala kumina bhuti. Obesebenza kahle yena. Besebenza kahle. Bekakade ey'toho la eMtateni. Ikaholwa emtateni le. Yes. Okay. Pho manje wena inkinga ikephi-ke manje? Waye usibhalela ukuthi ususenkingeni nomuntu wamdlisa usenesicefe kuwena. Kanti wena yini nje uyafuna inkinga ikephi manje? Mina bhuti angisathandi sengifisa nje ukumphalazisa ngimtshele lonke iqiniso. Angisathandi ngoba ngiyabona ukuthi isigcina mawathola isibhamu mawathola awuzongibulala. Shuthi kahle if wena wanyamalala nje second uba nolaka afune la. Ngisho ekhaya bhuti angikulala ngisho ewindini ekhaya. Ngoba ngabuyela ekhaya mina. Amshiya kahle manje. Ngamshiya. Angisamfuni kodwa kufana nokuthi angimshiyile angisoze. Ngoba everyday uyafika. Yes. Ngangitholanga nje ekhaya ngingafika ekhaya kuliwe. Abulele nazo noma windi naye ngangitholi. Mina ngithi fana ngabe uhappy-ke manje ngoba lento ade uyifuna yenzeka. Lutho ngisathani nami sengiyayisona ukuthi ngangiyenzani. Kodwa kunabantu abaningi la kwi-comment section abazothi iyiphi lo nyanga yakunikeza lento enzima manje. Ngebhadi-ke angeke ngikwazi ukuthi ngimcelele inamba ukuthi isenyanga ngoba kwayena njengamanje uyacomplaina nawe sekusathi uyobe ucomplaina sho le nyanga too much. Njengamanje wena uma ufuna umuntu ojola naye ufuna umuntu kanjani? Ufuna kube njani emjolweni? Mina ngifuna umuntu ozongithanda nginike isikhathi sami, angithande nabatwana bami. Okay, kodwa ngimthanda umuntu oshadile. Funa nje umuntu mhlawumbe okwabudlula ey'ntweni ey'nzima before. So ngithanda umuntu kanjalo so-understand-ana. Angazi ngachaza ngithini. Nakho nje lo wakho osuphazamisa uyakunikeza attention wena usayifuna attention yakhe. No, hayi siyisicefe bhuti angisafuni. Ngenxa yemali engasekho noma yini? It's not that nalento engamfaka yona mhlawumbe mangazama ukuthi ngimkhiphe ngiphinde ngimbuyisele but enye into futhi eyinkinga obesezalise kakhulu. Skis kanti mina ngamfica enengane eziwu2. So now nje angikhoni angiboni. Okay. Wena akwazi umfebela wena. Ngake wangibamba wangixolela. Wathini? Uxolelana? Wathi ngoba uyangithanda. Uyazi ukuthi mina ngisukaphi nje wakhuluma izinto eziningi uma uyingane zami umfazi wami lento engibambile nendoda. Engibambile ngoba wayesekhokhile ekhaya ihlawulile yenze yonke into. Wakwazi ukungixolela but kodwa engixoleleni kwami ngize ngiqala ngize ngimdlisa wangisusa ukuthi yena wayekade ngibambile but ukungixolela bavele wafeba moye ekufebeni kwakhe uyazalisa so ngagcina sengilokhuza naye Nginyele enyangeni. Vele ukwenza usumbambile already. Shuthi akasangithembi uyazi nawe bhuti empilweni ukuthi ma wambamba umuntu uba umthanda awube kusafana ngalendlela leni. Manje ngoba kuthiwa idliso mingabe umuntu edlisiwe kuyenzeka lembulale awusabi ukuthi uzombulala idliso. Hayi nabakubo baweyibonela. So njengamanje ufuna ukuthina
ufuna ukuthi simkhiphe ledliso lakhe noma ufuna ukumtshela iqiniso? Mina nje ngifuna ukumtshela iqiniso, akhishwe lidliso leli. Mhlawumbe sengaya komunye umuntu or usengathenga ngizwe kuthiwa khona ezinye inyanga ezithengayo lento ekubulala idliso ilokhu uzangazi amafutha engwe aphuze noma yiwonake okungenani. Mina nje angisamfuna safuna ilutho. Le nyanga le yamfaka idliso akwazi uyibuza ukuthi yini engalunga la. Ayi angikazi but kodwa abantu leyo nyanga le ngezwa yona le ntombazane ngayibuza ukuthi isakhona yini. Yathi lo sisi lona wezwa kuthiwa sewashona lowo muntu leyo. Kufanele ngizame omunye ngimthathe ngimuse kwenye inyanga. Yo, hayi ngiyakuzwa Inzima yona futhi. cha kunzima ngoba manje wena umsukela ngedliso and wena futhi usuyamnyanya samfuni futhi manje ewenziwe wena kanje. It's too much for me now. Angisamdingi nje. Kodwa ngathi usuqomile usunayo indoda enye. Phela bakhona abasashele. Oh abasashela. Bakhona manje uvela acwe naye yona into mawangibona engibone ngiyimisela ufuna uyajabula manje ngifice ekhaya ngilenga amabele ngilengini ujabuliswe lo kodwa nje mangizoyimisela hayi. Cha seswami le ekhaya ngeke sikujaje asijajani na comment section ngeze akujaje ayikho nje nozokujaja uboya ofunda ama comments bazobe bekunikeza ama advice. Nathi ke cha sizogijima ke siye enyangeni ezokwazi ukuthi kulekelele sizohlangana naye before ukuze sithi mase sihlangana naye before senyangeni sisazi ukuthi inyanga iyiphi sizoya nini ukuze naye athole ukukhululeka. I'm sure mhlambe naye lento aseyenza asayithandi ukuthi angazi ufila kanjani but ke sizokwazi ngalelo langa lelo. Siyabonga kakhulu sangokuthi usibhalele ngicabanga ukuthi baningi abantu bazofunda from lento le ukuthi lento yamadliso engathi ngahlehla kuyona umuntu asebenza ngothando langempela. Kodwa nami abantu esifazane kodwa ke cha asike isikhathi sokujaja umuntu njengamanje sibonge ithuba angisihlala uzayo siyabuya ngo part 2 sesizokhuluma nobhuti ukuthi bhuti usisila uthukudlisile ke sizwe ukuthi uzophendula thini mhlawumbe yena uyokuphisa asazi. Angithi see you next time. Stay blessed.